Mina I was willing ukuthi athi usuku nosuku kuyamashwa. Yes. Yabona uma ngase kuthiwa usuku nosuku kuyamashwa, le pain le esizwayo thina as South Africans ngabe bona bayayizwa uma ngasiyenze kusuku nosuku. Mhlawumbe ngokubuka kwakho lokho mhlawumbe ngeke nikuze ku-affect mhlawumbe umnotho wezwe ukuthi mangabe mhlawumbe nimasha every day ngoba iningi into lezobe seyivaliwe ukusho ukuthi umnotho uzobe ungasanyakazi ngoba into lezobe ngasa-operate. Angikholelwa ukuthi khona umnotho olimalayo mfethu, ngoba lo mnotho bayawugrabha, in fact bayawuntshontsha. Yabo kube khona umnotho olimalayo ngabe sikhuluma ngokuthi kuqashwe uZungu, kuqashe uManzi lento ungema, kuqashe uMhlongo, sibuye siye Flagstaff nakhona Eastern Cape because ngama South African song. Ukube lo mnotho uze South Africa ubuzolimala makuthiwa izitolo ziyavala, for the fact ukuthi umnotho awuzi kuthini, okusho ukuthi umnotho wase South Africa awulimali indawo lapho, usastable la uhleli khona. Amamasha aqhubeka imihla namalanga mhlawumbe in the next 5 months mhlawumbe mangabe ukuthi alukho ushintsho lenzakalayo, iziphi mhlawumbe izinyathelo engicabanga ukuthi nina njenge organization noma enama leaders mhlawumbe singabuthiwa sesibone phambili ukuthi kwenzakalani. Into engingakutshela yona mfethu isimple, ngomhla ka4 November ngithi ubalula in 5 months njengamanje okufanele ukuthi uAugust almost vele 5 months ususeduzana. Ngale kamhla ka4 November uma engakahamba mashangane eSouth Africa, umuntu wangaphandle ongeyena wala eSouth Africa ngokungemvume, uma engakabi bikho la shuthi thina singabahlali kufanele singavoti, ngoba shuthi ivoti lethu alikhulumi. Ngithi leli gama lithi vote lisho izwi. Uvota kanjani kusanezwi lakhe lingalalelwa njengomhlali, ngoba phela nayo igovernance iqashwe ubani? Umphakathi. Abasebenzi labantu abasebenzela umphakathi, uma besebenzela umphakathi kufanele besebenzele umphakathi ngokwendlela okuyiyona. Sibuka ama-comments, sibuka ama-video enkundleni zokuxhumana, babeka ngokusobala abantu ukuthi basekhona abantu bokufika bangaphandle badayisa, futhi bakhona basebenza kuma-constructions and stuff, into ey'kanjalo. Kuphatha kanjani ukuhlala nomuntu ongasebenzi ofuna umsebenzi uzwe kuthiwa umuntu ongesiyena wase-South Africa mhlawumbe ukhona kulowo msebenzi, kuphatha kanjani lokho? Ngithi-ke lento ibuyela la, ibuyela ekuthenini ngalesikhathi lo onikezwe ithende, okusho ukuthi akawuhloniphi i-constitution yase-South Africa. Kwi-constitution yase-South Africa fethu sinepheji elingasekugcineni elibalulayo ukuthi kufanele uqashe abantu bendawo according to their sectors ngokwe-contracts ezokwenziwa lapho, from management to the lowest level. Mhlawumbe nomunye umuntu uzothi isitha mhlawumbe mangabe sifuna ukugadla sizogadla within the leaders, mhlawumbe mangabe sekuthiwa iyafika lelo nkungu noma lelo fele emnyama, mhlawumbe mucabanga kungalimaza kanjani imibhikisho eqhubekayo njengamanje. Mina mfethu angithengeki, into engakuphendula ngayo leyo. Abanye bake bazama, owakwazama ukungithenga wayephethe 80,000 cash. Una manje 80,000? Anginawo. Ungeke ushiye imali, awunazo nidingo zenga. Yazi why? Ngiwumhlali wase-South Africa, ngiyisakhamuzi eSouth Africa. Nginey'ngane engizalayo. Ngicabanga ngami, ngicabanga ngegeneration elandelayo. Mhlawumbe nje usinikeza amazwi ngoba phela mangabe ukuthi ama-leaders ahlale egqugquzela kahle kahle ukuthi ningakwenza ukuthi enzani ukuthi kunabantu kodwa engesikubalula ukuthi engesikiyeke ukubalula ukuthi bayakwenza lokho kuthiwa bangakwenzi. Mhlawumbe kukhona mhlawumbe amazwi ongafisa ukwadlulisa esizweni nje sesivala. Mase sivala ngithi mina esizweni sizwe sase-South Africa thina siyahlonishwa kakhulu emhlabeni wonke jikelele. Ikakhulukazi ama-South Africans arenkwa cishe njengo number 5 emazweni abantu abahloniphayo bonke. Siyahlonipha futhi umuntu siyamnikeza isikhathi sakhe sokuyikhombisa ukuthi uwubani. Emva kwalokho mase singasaboni kahle sisimbize sithi ndoda hayi ngathi asiboni kahle. Ingakho kwenzeka lembhikisho eyibonayo. Thina singabahlali asiseneme ngabantu bokufika ngoba bagwamanda amandla okubusa, kugcine sekulambe izingane zethu, kulambe ngisho abafowethu. Abanye babafowethu ngizokutshela iqiniso abalobolile ngenxa ukuthi imisebenzi ithathwe ama-cheap labours. Ama-cheap labours abafowethu abalimazile in such a way ngisho emakhweni abo bakwazi ngisho ukulobola. Abakwazi kwenza lutho ngoba imali abanayo. Kodwa-ke njengathina singabahlali nezakhamizi zase-South Africa ngithi sine peace.
umuntu wangaphandle akahamba ayolungisa inkinga yakhe abuye. It's not ukuthi sibaxoshela ukuthi abahambe. Ambalwa kakhulu ubhuti omdala amazwi uyayisupporta lento yemibhikisho ekhona eyenzakala njengamanje. Mhlawumbe nomunye umuntu uzothi iSouth Africa ithela ngehlazo noma iSouth Africa izenzela ukuthi ingathembakali kwamanye amazwe ase-Afrika. Mhlawumbe yabo leyo nsila leyo mhlawumbe ucabanga ukuthi izogezeka kanjani? Yazi singayigeza kanjani leyo nsila leyo insizwa kithi? Singayigeza ngokuthi ongeyena owala ekhaya akahamba ekhaya. Bese ke eyabuya ethi makhelwane ngisacela ukungena. Okay. No bhuti omdala sebonga kakhulu isikhathi sakho okuhle lomusa kokulandela ube safe. Ngiyabonga mfethu. Okugcina nje futhi uma singagcila kancane kula ya 80,000. U80,000 lo kwakumuntu okufika lo wezama ukudrive ngawo. Kwakuwomunye wakithi ethunywe ngokufika. Wawubona nje uphethe nje straight. Wayewuphethe ngamtshela ngathi mfethu angilambile. Yeah, wathini yena kahle kahle ngalo 80,000 wethini yini ziphi izidingo zakhe ngo80,000 wakhe? Bathi bona bavikela ama-tech shops emalokishini. Yeah. So ngime endleleni yabo mangenza lezi zinto lezi esizenzayo. Ezemashini lakho kwathiwa siyabavimba. Base ngase ngithi kubona no bafethu asilambile. The thing is silungisela izwe lethu kusasa. Akusona isikhathi samanje. Wekhulumela ama-tech shop akuphi nendawo mhlawumbe noma nje wonke? Ngeke ngikubalule ukuthi awakuphi ngoba wathi ama-tech shop. Hayi bafukuyazwala siyabona. Sendifuna interview